Wathi siqophe. Yazi beclear kuphi le message? Yeah. Akavuswanga umuntu. Yeah. Ukuthi ngabe kuyabonga namhlanje ukuthi lelitshe lakhe ngomprofeti othile. Akekho nongabongwa. Ngoginqwa bethu kodwa iBhayibheli lithi kwasingilosi ezulwini. Yasusa lelitshe. Ithemba isishoni nabomama. Ningathi wenza wazushumayela. Lithi iBhayibheli uthe ugogo mase ingilosi sehlile yasusa lelitshe. Ayangabe ingilosi sithi angifuni ukufunisela ukuthi obani abasusitshe. Lithi yesifike isihlala phezulu. Ukuthi nofika yabona ukuthi akuzukubonga mina kodwa bonga waphezulu. Ngoba kungasekudideke bonga mama kuthiwa mhlawumbe lasuswa omama. That's actually phezulu. Hallelujah bazalwane. Lasuswa ingilosi ehlizulwini. Yayisihlala phezulu. Uthi mama bheka wowazi ukuthi unankinga bani noma unenkinga mama bheka. Uthi omunye nomunye uyazi ukuthi unenkinga bani. Awazi ukubuye ungene la ubuyele ekhaya futhi unjalo. Kanti uthe uzolanda amandla. Uma amandla uvuke ukhulume ngamandla ovuko. Ukuthi kunalamandla awaginqa itshe. Kwaphuma ofile kwaba ngophilayo. Ngimthanda uma ngabethi uthe mangabefa eyongena ethuneni wayevale ewakholwa ewazi lamandla ukuthi azomvusa babusikele. Wewona njengoba uzile unetshe. Alikhulu abaye empilweni yakho. Wakwasho ukuthi umzalwane kimi babusikele wathi asentshangasa. Esontweni ngiya every Sunday. Wathi bathi cela ukutshela ukuthi kusongekho mina. Wathi uma ngabe kuthiwa kuyathandazwa. Wathi lapha ngithola khona isikhathi sokukhala. Wathi uma bevuka emthandazweni ngivuka nabo bebona ngikhala bekhawusa uphwetshangasa besemandleni. Nami sibona yakhala uthi kanti ngikhaliswa yitshe. So njengoba ukhona menze ukuthi uzemnetshele kungwabani. Iwena wazikinga yakho. But lento mama Ndlovu eyalamandla okuwakhasa. Anamandla wona kodwa mawungakholwa awakhona activated. So uzuza activate lamandla ekhulunywa ngawo namhlanje udinga ukukholwa. So manje sizobonga nje lokho ukuthi ke gogo onethi angazuza udingelwa ubani. Ikhona ingilosi ezoyidinga. Akhona amandla kaMoya oNgcwele. Ovumayo namhlanje ukuthi empilweni yami kunalelitshe selinesikhathi. Kodwa ke baba ngiyavuma namhlanje amandla kaMoya oNgcwele ukuthi akaligingqa lelitshe. Ayi akaze bazalwane simginqise. Akaze simginqise akaze. Othi minethe eleminyaka uwona siyasazi. Kodwa wena namhlanje uzothi Nkosi lamandla uvusa. Ngiyakholwa ukuthi nawe bangaligingqa lelitshe. Hallelujah. Woza siginqa mntana baba. Laziwa uwe. Ngabe semsebenzini. Ngabe semndenini. Ngabe semphakathini. Uzitshe lakho. But uthi ukuvuma amandla. Ukuthi Nkosi ngiyakholwa ukuthi wafa wakuvusa kwabafileyo. Lawo mandla avusa ngiyakholwa ukuthi nami ngaligingqa lelitshe. Vele uhlulekile ukuginqa ukhala every day uqabela uhlala umanzi. Khomba ukuthi ngawakha amandla uyahluleka. Vele lihlulile but udinga amandla kaMoya oNgcwele. Okuzohlala ingilosi waseliginqiwe akekho oyibonga. But uyakhona ukubonga amandla kaMoya oNgcwele ukuthi Nkosi eleminyaka linesikhathi esingaka but lisukile namhlanje ngokuzwa ukuthi akhona amandla amthatha kwabaphila kwabafile weza kwabaphila. Lalela umama mnisi uqeda ukuthi bahlangana bezinguyazana babuyela kuPilato.
bathi khumbula ukuthi loyo mkhohlisi esaphila wathi avuke afe abe ngophilayo. Bayibiza inkosi yamakhosi ngomkhohlisi ngenxa yezono zakho. Bathi lafezeka lelo gama alisho babusikele ukuthi ngizoba ngophilayo ngibuya kwabafileyo. Kuginqitshwe bazalwane, kuginqitshwe akubongwa umuntu kodwa kubongwa ngophezulu ukuthi ofile ubuyile waba ngophilayo. Yabona maselicindezele kahle kuba mnyama ungakhoni nokukhuleka. Bese uNkulunkulu evele izisimanga nalabo bathembile noma bathi abathi ukugusondeza afika ahlule kathi sikele nami ngihluleka. Avale uNkulunkulu ngoba efuna ukuthi ufocus kuye. Uwe baba sikele. Uwe baba sikele ngiyambuyisela kuwe before sikhulekela la kaZimali. Ubonga shumayi. Siyabonga bazalwane. Siyavuma futhi ukuthi abomama abahamba bayobona ithuna. Kodwa gogo bathe uma besuka lapho bahamba bayotshela abafundi bakaJesu. Lithi iBhayibheli waphuma uPetro, waphuma nomunye umfundi igama lakhe lingaziwa, bagijimela kuPetruneni. Omunye umfundi wayemncane, omunye umfundi wayelingana nobabusikele sengathi ukhulakhulile. Lo omncane lona washiya ubabusikele ngoba yayusenamandla okugijima. Uthe uma efika ethuneni wafike wama ethuneni, azange gogo wangena ethuneni. Kodwa indoda endala enguPetro ithe mayifike ethuneni yafike yangena phakathi zizothi bo baba kuyangena emfindisweni. Kuyangena bazalwane, asimi sike singene nje ungene bese uyasindiswa. Yiloko nje kuphela esizokusho. Na indaba encane babusikeli ku11 bafika omama bathi ke liginqiwe. Boba bazange bakholwa. Niyakholwa yini boba ukuthi liginqiwe? Bobaba niyakholwa yini ukuthi itshe liginqiwe? uPetro mazogijimela ethuneni wayengakholwa ukuthi ke ngempela liginqiwe. Niyakholwa yini? Nene